Ayeye bantu abasha ayeye. Phezulu ngoJesu phezulu. Phezulu ngoJesu phezulu. Phansi ngoSathane phansi. Phansi ngoSathane phansi. Haleluya ngoJesu haleluya. Nikhona bantu abasha egameni likaJesu. Nikhona egameni likaJesu. Akawuthi Sathane. Namhlanje uzoyidela inkani yini noJesu namhlanje ngikhuphuka noJesu udlalile ngami kwanele ushilo ngami kwanele today is today 16 June 2026 is my year ekhona basabukhuluma ya bate babachaba ngobulela Jona sanibonani bazalwane dumelang bazalwane ka lebitso la Jesu egameni likaJesu ka lebitso la Jesu engithitheke kakhulu ngihleli lapha phansi ngithithekile thapha siphethe mnaka ngiyabingelela egameni ya likaJesu ngibedisa sesika lebitso la Jesu sagcinana ngale kopane dinaka khela haleluya haleluya ngaphandle kokumosha isikhathi kantle le go senya nako ngizocela ukukhuluma nabantu abasha ke khubela go bolela le batho ba bafya haleluya amen awusindiswanga ngemistake awapholoswa ka phoso ngikhona le teng nikhona le teng ngithi mina awusindiswanga ngemistake halap awapholoswa ka phoso usindisa uNkulunkulu kusindisile ukuthi uzoshintsha modimo go pholositse gore o tla o change isimo seemo sala wazalela sa mo o tswaletsweng teng uthe usesi uNthabi makafakaza la se se thabe ha paka mo uthi ugogo wamshela into o re koko mo shetse ntho akamsoli ngoba nayibeka ngazi a mo sole ka o lena nga sa tsebe so ngizothi bantu abasha so ke tla re motho moshwa whatever angazi kodwa ukuthi ngizokhuluma kahle kodwa a ngicela itse gore ke tla bolela pila mara ke ukuthi ningizwe kahle ke khopela gore o utlwe pila ukuthi mawusindiswa kulela khaya gore ha o pholoswa lehaeng lena uNkulunkulu abanyenzi mistake modimo ha di report wenze kahle ukuthi usindiswe ukuze uzoguqula ezinye zezinto o irile pila gore a o pholosa gore o tla o tulla tse ding tsa dintho ngoba kunezinto uSathane bekathi uqedile ka gore ngale go na le dintho tse ding tse Sathane manje makade wasenza yaanong modimo a etsa gore ngizomemezela lokho tlo boeletsa sona ukuthi seo wena gore unamandla wena o na le maatla okwenza izinto engenzekisenzeka wena unamandla okhuluma izinto ethi wayikhulumiwe ikhuluma bese ziyenzeka wena unamandla njengomuntu okwenza izinto bebathi bayikhulumile ogogo ngababo kodwa mawufika wena ngegama likaJesu uthi yebo ngiyavuma kukhulunyiwe kodwa namhlanje ngiyabreaka namhlanje ngiyanqamula umuntu omusha unamandla uma ngabe sibheke i-history ye-South Africa bathi 1976 bebantu intoya abantu abasha baguqula i-South Africa bayigcina sector namhlanje is our time sihamba noJesu sizongenzeka ebantwini kuyena kuyenzeka umuntu omusha take your possession and fight the devil and uyakusaba wena wazi awukinga ukuthi usadlala inkinga ukuthi usadlala mangaba ubrother udlala i-keyboard ubheka abosister la ubheka intombi ubona intombi ngigcina senjolana nodwa lekhoyeni vela vimbeka senhlupha ungamfundisi nomfundisi baphula wakuqhaqhaza bayafota kanti nangu Sathane ngiyavela mina nikhona ngicela unamandla olimini lwakho o na le matla lelemeng la hao ngicela ukudlula la
Proverbs chapter 18 verse number 21. If I'm not mistaken, ngicela uyiwana ngifundele ngokushesha nje bazantwana ngesikhathi sethu. The tongue can bring death or life. The what, ma? The tongue can bring death or life. The tongue can bring death. leleme le ka tlisa bophelo le leso. Yeah. Those who love to talk will reap the consequences. Those who love to talk. Ba ba rata go bolela. Laba abathanda ukukhuluma. Ba ba rata go bolela. Bazodla iy'thelo zabo. Ba tla ja seo. Umangalo wena ukuthi yini impilo yami kanje. Umangalo ukuthi bophelo ba ka bona. Why ngayiphi manje ngaphambili? Why he ke go Kukhona into edonsele bona le muntu. tsaya Ulimi lwakho ukhulume. le la hao le bolelago. Ulimi lwakho lungaphumelelisa. Le la hao le ka Ulimi lwakho lungadestroya. le la hao le ka Ulimi lwakho lungenza i-5 minutes, inyuku 5 minutes iyaphambili. le la hao le ka Ulimi lwakho lingaphinde futhi listop. le phinde habe le stope. Nikhona. Le Lithi iBhayibheli Bibele e re ulimi le leme noma amandla go ba matla okufa nokuphila a go phela le go swa kusemandleni olimi. a matleng a leleme. Be careful into omusho ukuthi ukhuluma kanjani. o bolela le Ngoba bomma nalabangane okhuluma nabo ungazi le ukuthi dithomi tse o bolelang le tsone o sa tsebe. mhlawumbe bazokujoyinisa in-that kingdom. Motlhomong ba tla o joinisa Ma ufika la wena uzobona into wrong yodwa. o bona dintho di le Abantu rafela abadala bathi bayahlangana wena uhlala unama-excuse. ga ba re ba kopana wena o na le setlhare sa ntšhirela. Mabathi bayaphumela sephumini kodwa bathola unabanye Bawu- asazi noma uyabashumayeza noma marerela nikhona abantu abasha. le teng batho Let us take our ground. a re tseye kgato ya rona City forward re re ko pele with Jesus. le Jesu. City forward, we go backward never. Re ya pele morago ga re ye. Nikhona egameni likaJesu. Listen. Asaphela fethu asifundeni Judges chapter 6. Bahlodi chapter 6. Judges chapter 6. Bahlodi. Oh my God, angazi moya ngcwele ngicela ungisize. Chapter 6 ngicela ozokufunda aqale la angifundele uverse number 1. Ngizobe sengamtshela ukuthi siyaphi. Ngicela sambe sesikhutha sambe sisi. Now the gates of Jericho were tightly shut because of the people were afraid of the Israelites. Yeah. Okay. The Judges, ne? Chapter 6, verse 1. Yes, ma'am. Now the gates of Jericho were tightly shut because of the people were afraid of Israelites. No one was allowed to go out or in. No, sasa angazobe yimi yini ngathi Judges. Once again, the people of Israel sinned against the Lord. Now again, the people of Israel sinned against the Lord. So he let the people of Midian rule them for 7 years. Now, uNkulunkulu wase ubanikela ezitheni zabo. Modimo a ba Yes, mawufundile. Dizeni tsa bona. Funda futhi ma. 2. Yes. The Midianites were stronger than Israel. Now, abakaMidian beba stronger than Israel ngoba uNkulunkulu bekade sekangekho kubo. Kahle kahle bona banamandla. Pila bona ba na le matla. Inkinga ukuthi uNkulunkulu bekade sekangekho kubo. Bothata So, ke gore Modimo uNkulunkulu a masengekho bekasebeba powerless. ne ba se tlhole ba ba le matla. Bangakwazi ukumuva. Ba se tlhole ba kgona Mabathi benza njengenjwayelo. le ba ba etsa go tshwana le setlwaetse. uNkulunkulu akasekho. Modimo ha sa le teng. Ngiyamkhumbula uSamson. Le mo hopola Samson. Lithi iBhayibheli makala lemathangeni kaDilala. Ha na re bala diropeng tsa Dilaela. uDilala afuna amandla akhe. Dilaela a batla matla a hae. Lithi iBhayibheli lasa kamtshela inhliziyo yakhe. Mo a sentse di nga modise pelo ya hae. Wamlalisa emathangeni. A mo robatsa diropeng. Makamlalisa emathangeni. Ha mo robatsa Lithi diropeng. iBhayibeli Bibele e re wathi uzavuka njengayizolo. a re go tla tsoga o tshwana le mabadi. Kodwa wayengazi Mara na sa tsebe ukuthi uNkulunkulu sekamshila. gore Modimo sentse a mo shile. Now, ingozi yokushiywa uNkulunkulu kama ngihamba naye. Ba o shiwa ke Modimo ka lebaka la batho ba o tsamayang le bona. Angazi ngiyaphuma nje la. Ngiyaphuma manje. No, ngicela ukuyibamba kozona ngathi sengiphume esiporweni sabantu abasha. Amen. Kodwa Amen. Ngizana ngitshela ngomkhosini ukuthi hayi nafathi. Hallelujah.
Amen. So now, lithi iBhayibheli, Bibele e re, mama, lithi iBhayibheli, uNkulunkulu washiya abakwa-Israyeli because of bekade bonile. Modimo o shile ba And Israel ba uNkulunkulu se wasebanikela ezitheni zabo. aba niela direng tsa bona. Kodwa noma kunjalo, Le ge go le bjalo, iBhayibheli asehle nalo. a re theohe le yona. Midianites were stronger than Israel. Yebo. And the people of Israel hid from them in caves and Yeah. other safe places in the hills. Cabanga nje base baqashela nezitha zabo. Nabasese ba iphitlhela le mana ba bona. Baya kuma-cave. Wabambona umuntu omusha mangabe Ke lo mmona motho o mošwa ha santsane mangabe sekadle isono. ha santsane a jile sebe. Uhamba qasha. O tla ba iphitlha. Bathi wafika uNkulunkulu wathi Adamu kuphi na? Ba fitlha ba re Adamu kae? Wathi Nkosi ngibone ukuthi ngihambazi. A re ke bone gore ke phitlhe. Bengagqokanga. Ne ke sa apara. Ngaqasha. Ka iphitlha. Uthi uNkulunkulu ubani utshele ukuthi yiwa naked. Modimo gore ke mang a o ritse gore a o apara. Ngoba unguNkulunkulu. Ka gore ke Modimo. Ogqokishayo umuntu omusha akalahlani. O apesa ha latlhane. Ukufuna noma ngabe sesinthabi ke bathi bokhosa ama-accident. Ba re ba o batla le hele. Waphuza amagazi wabantu. Wa nwa madi a But batho. uma anenjongo ngawe Mara o na le uyakwenza ukuthi uzoba ufakazi. wa o etsa gore o be bongata. Uvuze i-generation O tsose generation. yabantu abasha ababhize ema-drugsini, Abatshedi abantu abasha abakhipha izisu. Uthi I know the cause of this thing because I've been there. Now uNkulunkulu akafaki entweni angeke akhiphe kuyo. Asithi hamba uyongena. Kodwa ngoba ungakangeni ungasayi. Abafana bayakushayela nje. Mina ngibhekene eminyango abakubonanga mina ngasikhulumile. Asapho 3. Whenever the Israelites would plant their crops, the Midianites would come with the Amalekites and the desert tribes and attack them. now lithi iBhayibheli laba bathi khona bayatshala. Mo Bibele e re he ba ba bjala. The Midianites will come. The Midian ba di Midian ba Sathane tla. basadelela njani? Sathane se tsana Mama, tla. please pray the youth. Ba rapelleng ba tshaba. No, angibona umuntu omusha njengoba kuza ama-December Le he o songatshaba. tla di December so batho ba ba. Umbone endaweni erong. O mmona plekeng Ungani ya. okhuluma ngayo? Ka tsamaya o lela ka yena go bomadi. Please, uNkulunkulu ukukhombisela ukuthi O umthandaze. bontshitse yena gore o rapelle. Lithi iBhayibheli mabathi bayatshala. Bibele e re he ba ba bjala. Abakhomidyani bazofika. Magideni a tla fihla. Bafika bathatha konke. Ha ba fihla ba tsaya tsotso. Asizo ukuthi bathula na ngoba A oh my re God. ba dimala na. Kunakanye khona bazaba masiqedana sobe sisathandana. Sengizoyifaka. Asizo ma. A rute ma. They would camp on the land and destroy the crops as far south as the area around Gaza. Yebo. They would take all the sheep, cattle, and donkeys and leave nothing for the Israelites to live on. Now uyazi ukuthi babashiya kahle kahle babashiya enhluphekweni. Pila ba ba shiya tshotlego. Ukuthi no one ongabhekana nabakwa-media. Gore no one a tla Wangathi abanye mabakhala bamfane bathi where is God? ha ba se tswella ba re modimo ka. oNkulunkulu bethu obaba bethu abasitshela ngayo. Bontate ba rena ba ba re buitseng ka yena. Ngoba masithi sibekele ukudla Ka gore he re bya basuke diso. bayathatha. Ba fihla ba tseya. Kanti uNkulunkulu Ka di modimo. ubhekile. O lebeletse. Umuntu omusha. Motho New mo. Vine Ministry. New Vine Ministry. uNkulunkulu unibhekile. Modimo le lebeletse. Don't live anyhow in this O community. ska phela anyhow mo community. Ukhona onibhekile ofuna ukuza O naso. tse ba le lebeletse. Mayisekwane sesomthome nomfana. Ha se tsena o ba lo yebele moshimane. Uthi iyafana nena. Gore dintho tse di a tshwana. Le a nkutlwa mo. Ningitshele mangasakhulumi kahle. Le mmotsa a se tlhola bolela pila ne. Ngifuna ukukhuluma kahle ukuze ngiphinde ngingibize. Gore le kgone go isa gape le go bolela pila. Hallelujah. Amen. Lithi mama iBhayibheli bethi njani? Bebathi mangabe benza konke bayatshala imphusi noma inkomo zabo bafika makamidala bafika bathathe konke. Ba re ha ba ntse ba beeletsa Ngamanye amazwi bebangafuni
ukubashiyana lutho Nabasana go ba shane selo. kanti uNkulunkulu ezulwini ethetshana ubhekile Kali modimo le godimo o. ngoba injongo kaSathane Ahore lo ke misa ba. ukuthi ahlekise ngabantwana bakaNkulunkulu Atsegise ka bana ba modimo. injongo noma ipurpose kaSathane Maemo a Satan. ke hore a bone bana ba modimo ba suthe Ukuthi abana abantwana bakaNkulunkulu. kodwa ngikhona-ke namhlanje Mara ngithe ngizomemezela egameni likaJesu ukuthi devil enough is enough. The time is ours. The time is ours. Konke kwesikhonyane. Konke kwesikhonyane. Ngegama likaJesu. Ezokukhona wena nthabise kuleli ekhaya. Ezokukhona wena futhi kuleya family. Ezokukhona wena futhi wena kingdom in that family. The devil is in peace in the trouble. Ngoba uNkulunkulu ulindele ukuthi wena bese uyaphakama. Ngesikhathi uphakama kuguquka izinto. Ngani khona bazana bami? Bese izinto ezitheni siyaguquka. Asizomama. 5. They would come with their livestock and tents, as thick as locusts. Yes. They and their camels were too many to count. Yeah. They came and devastated the land. All right. And Israel was helpless against them. Yeah. 7. Then the people of Israel Yes. cried out to the Lord for help Now against the Midianites. they cried out to the Lord for what, Mama? For help. For help. Yeah. Ba ile ba llela modimo for thuso. Lithi Bible lisebenze bonke abakoMidian. Yeah. Ba itsitse tsotlhe tsa Midian. Basabantwana bakweZisrayeli bayakhala. Bana ba Israel ba lla. Bakhala kuJehova Ba llela ho modimo ukuthi abasize. hore a ba thuse. Yeah. Mama ngicela sijampeke mawami. Ngicela sifunde verse number 10. 10. Yes. I told you that Okay, I'm the Lord your okay. God. Okay, mama. Okay. Ungathi ngigijima kakhulu. And mangigijima kakhulu ezinye izinto zizongijampa la. Arusha mathatha, Efuna ngizikhulume. Yeah, from verse number 10. It's okay. I told you that I'm the Lord your God, Mm. and that you should not worship the gods of the Amorites, Yebo. whose land you are now living in. Mm. But you have not listened to me. Nansi-ke isono esenza noma isono esenza ukuthi uNkulunkulu achihle kuwo. Asisisibi sesenza hore modimo a chifte mo boeng. Noma esenza ukuthi uNkulunkulu asuke emntwini omuhle. Kgotsa sesenza hore modimo a tloge motho o motjha. Ukuhlangana ne-bad company nabangani bakhe. Ke go tlhakana le ditšhomi tse seng right. Ngoba uma wena awubawineli kuKristu Ka gore he wena o sa ba winele mo noma Moreneng, kanjani bazokuwina. wena noma kanjani ba tlo wina. Lithi iBhayibheli Bibele e re wathi uNkulunkulu ngahamba nawe ngadlulisa ezweni lama-Amori. Bibele e re ke o fetise lefatshe la Amori. Ngakutshela ngathi awuyikwenza nje. Ka o botsa gore o ska etsa go tshwana le bone. Mangabe ungusesi osindisiwe. Ha ile re o se sa pholositsweng. Ke bolele. Mangabe ungusesi osindisiwe. Ha ile re o se si a pholositsweng. Mawuvuka ekuseni ekhaya Ha o tsoga hoseng o hae. awuye esitolo ngesitofu. A o ye shopong ka stofi. Hallelujah. Repeat. Awutholakali sowume edradini ukhuluma nefriend yahawu uyuvutsa ukuthi mabani nayi lokho bala le boyfriend yakho. Awutholakali emafensini Wena okhuluma usindisiwe. ngama-boyfriend. Wena Ngakugqoka usindisiwe. isitofu esesingane sizayo. Anako wapela istofi sesikade. Abafana bayadlula balokhu babingelela hayi. Bashimane ba dumedisa ka stofi. Kanti wena uyayithengisa ungama. Khathi wena wayithengisa o sa tsebe. Niyangizwa ukuthi Le a utlwa baena. lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu Bibele e re modimo a re awuyikwenza njengabo ha o ilo etsa o tshwana le bona. ngoba lapha yena ezweni engihlala kulo Ka gore mo lefatsheng bakhona benza kanjalo ene phela babona ngasinkinga ene bona ba bone se bothata ukuthi nje intombazane iphume nje gore ngwanyana
invest. Abe-invest. Namabele. Limatswele. Nesitofu esisha. Nesitofu esesitambo. No, abamamori benze njalo. Ababenza Kodwa wena uJehova ngakutshela ukuthi awuyikwenza njengabo. Yebo uphila nabo kodwa don't do like them. Mangabe bayakwazi ukuthi bayojiva njengoba manje ngeke balale. Wena uya enkonzweni, hamba uye ekhaya, uyafunda iBhayibheli uthandaze. Awuyikwenza njengabo. Inkinga ukuthi dibrasta kariyampitsa abangani bami bayangibiza manje mangahlala bakareke bha ongcono ngibe ibhari kaJesu, ongcono ngibe silima sala kaJesu kunokuthi uthi uMoses ngelinye ilanga walo kubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro ngenxa yami na ngoba wayengafuni ukuthokoza esonweni isikhashana. Abantu abasha masibalekeleni isono sesibaleke namkhumbula Joseph wabalekwa Shibha sekamthembisile loya mama ungalunganga. Omama bathanda amabhethene wabaleka uJoseph. Niyawubona ukuthi lo moya vele dala ukhona ngoba omama bathanda abafana abancane waqala kumkaFaro. Ya lithi iBhayibheli anikwenza njengabo. Yingakho mama bekade abashiyile. Asizwe mama asizwe. Kodwa noma kunjalo lithi iBhayibheli bakhala. Ekwangathi izulu lavelela uNkulunkulu wathulisa ingelo sezimdumisayo. Wapheka nomuntu omusha. Uthubani ozokhulula isizwe sabo. Asizwe. Then the Lord's angel came to the village of Ophrah and sat under the oak tree that belonged to Joash. Yes, Joash. A man of the clan of Abizel. Yes, Abizel. Yes. His son Gideon was threshing some wheat secretly in a wine press, so that the Midianites would not see him. Yeah, no. Kwase kuthi uNkulunkulu makabheka. Wabona umuntu omusha. Onani ngathi lo muntu omusha lo bekanani kodwa ngicabanga ngizokubamba kodwa lo muntu omusha lona lithi iBhayibheli bekade abhizi lapha engadini. Lithi iBhayibheli bekafuna ukuthatha ukolweni bese uyawufihla ukuze abakwamidiyani abafika bona sebaseyifa nokudla. Umuntu omusha osindisiwe osebenzayo ongalokha imali nabangani abangakholwa abathengela utshwala abenzela amaphathi akhohlwe ukuthi ngathandaza lo mfundisi ukuze ngicela ngikhona khona akhohlwe thina inkosi. Kodwa uGideon bekade gawula ukolweni amabele ukuthi awafihlele abamidiyani ukuze kube nokudla ekhaya. Uyinkosi umuntu omusha athi noma sekasindisiwe anemali abonekanga nasikwa ahamba othenga isiphahla adlele lapho awusindiswanga ufuna ukuthandaza. Awaphulusa wena unyaka orapello. Timali vitso. Thapela uthi kaje. Thapela awuthi today. Anaki sharp. I'm right. Uyazi sobuza. Yini le contribution phile. Kings. Sobuza phuthi Kingsley ye 5 rand or 10 rand ngazi. Nesiphatho seka right. Ube
ubonile ukuthi abantwana uma bangasebenzi ubaba asebenzi ene wena uGideon kulela khaya ake ngizovusa boGideon namhlanje abazoshintshisa izimo zasemakhaya ake ngizovusa boGideon namhlanje abazothi ngeke ngithule ngibona ikhaya lasekhaya linje. I will stand up and stand in my position and fight for my brothers and sisters. Ngingabuyele emuva kodwa ngifike ngibenzele ukuze abangaphandle bangaboni ake ngizovusa labo uGideon egameni likaJesu asizwe ma. 12. Yes. The Lord's angel appeared to him there and said, the Lord is with you, brave and mighty man. Ngicela isivenda sikhona Chivenda. Chivenda chihone Bathi ngifuna abakombarela. Chivenda. Ngithatha umvenda kodwa isipedi iswana sikhona. Isipedi iswana number 12. Yes, ngabe nizonke la khaya nisenkingeni nishinyelo zwa umZulu. Le moma thatha ka re le rorola ke mozulu. Kodwa kanjani bethini nani bethilungu? Akuthatha msilo twathi. Songa funda number 12. Songa 12. Kuntani ntsumi Yehova yi humelela eka yena. Yi ku eka yena. Yehova una wena. Jehova una wena. Mayivele ngelo lithi Jehova una wena. Muntu musa Jehova una wena. Nithone kamani wa Jehova. Sikwambu sina wena. Manito Jehova unawe. Muntu musa totope. Sikwambu sina wena. What it is? Yehova una wena. Wanuna wa matimba. Nihlane number 13. Okay, nanuna wa matimba. Nanu munna wa matla. Okay. Kona tuyamangala. Enkaru wa magada. What kind of greeting is this? Ibadu mama vyanga. Muna wa matla. Risokola so. Munna uti dota ya manga sisokola yangaga. Nina mandla kanjani? Lina limata vyanga. Eke siyazama. Uyanika. Akusazama. Akukomani. Manje Jehova uthi nginamandla kanjani? Kuziburki na limata vyanga. Unathi kanjani Jehova? Unanere na vyanga mutimu. Uma sihlupheka kanje. Habe twenye hahaka nakani. Phela ekhaya. Libe na haye. Nginamandla kanjani? Kina limata vyanga. Asabe ma. 13. Gideon said to him, if I may ask, Yeah. why has all this happened to us if the Lord is with us? Uma ngabe ngisindise iquestion lebuzwe noma ngabe ubani Hello ke mfundisi. phulisisa ke phutso e mong le banga phulisisa ka diphutsisa yona. Uma ngisindisiwe Hello ke phulisisa. bari modimo wa phela. Bathi uNkulunkulu uyaphila. Lokhu kusehlela kanjani? Se dire theohela byang. Kanti vele uNkulunkulu umbone as a solution. Khani mutimu o ibona is a solution. Umuntu omusha, Mutho motjha. you are the solution O tharabollo we. of this church. Ya kereke. You are the solution. O tharabollo. Yasekhaya la uphuma khona. Ya haye mo tswante. Nikhona. Lite. Abanye abakhona labazali abasindiswanga. Ba bang ba teng mo batswadi ba pholoso. Badinga ukubona uJesu ngawe. Ba thoka bona Jesu ka wena. Nikhona egameni kaJesu. Lite ka lebitso la Jesu. Ukukhuluma kwawo. Go bolele phahao. Yilo okwenza ukuthi umzali wakhe one day Ke tsona se se tlo ngifuna ukubuya nomntanami la sonta khona. Ke tlo nyaka ya. Umuntu omusha Mutho motjha. ngizomemezela Ke tlo huweletsa. ukuthi wena uyi-solution Gore wena o tharabollo. yala uvela khona. Ya mo tswante. Uthi lona uGideon Gideon o uma ngabe uNkulunkulu nathi, Hey lori mutimu na le. uma ngabe uNkulunkulu nami, Hey lori mutimu na le. manje la ntuphele ngane yani. Hey tsuta wa kana heke ya eng. Asabe. What happened to all the wonderful things that our fathers told us the Lord? Sivile abanye bathi uNkulunkulu uyabusisa. Rutlile ka mutimu wa pholo. Sibazwile bafakazi. Rutlile ba paka. What about us, God? Ke ka baka la eng rena mutimu. Uka
hayi modimo ba bo tatare na ba diputse kae bapha uNkulunkulu ngaleso sikhathi i conversation ka uNkulunkulu nomuntu omusha ke pulelisano ya motho motsha le modimo bayakhuluma babulela asizwe mina How he brought them out of Egypt. yebo The Lord has abandoned us Yeah. and left us to the mercy of the Midianites. now uyabona ukhuluma noNkulunkulu nje ukhuluma ngecomplain ubulela ka complain abulela le modimo so Itakataka nali abereka. intanga zami mina zasebenza Takataka direkile koloi. intanga zami zithenga imoto Dinna kai kai. zihlala kuphi kuphi What about me God? why mina uNkulunkulu Afike uSathane. sathani Ngoba afika nayo ya profile. ari lena wafa Manga lumseso nalo ma complain emani engqondweni yakho. hello di complain sathani litse thalweni yakho Akulethele ubrother we devil worship. awulisetse abuti wa le devil worship Uhamba ngemoto enhle. atsamaya ko lwebila Lama uvula lana. Moho Abi amrest emoto yakhe kugqona imali. go tletse tšhelete Akuthi nje amadimoni enze ukuthi emehlo lakho matlho ligijimela. a hao sathana a ire gore a shenele mo Uvela tšheleteng ushake. o thathazela Athi now what do you say? a re bjalo gore Shothi lapho sekuzoba kuwe mo gona e tla ba wena ukuthi wena uthi Jesu gore wena o tla re jesu noma uthi izinto zeso. ore ore dilo tsa lefatshe Ngoba uSathane ka gore sathane uyazi each and every one okhona la wa itse o mongwe le mongwe ukuthi udingani. gore o tlhoka eng Abanye bangene kuma drug dealers ba ba betse le di-drugseng ngoba abantu bafuna ukuyibonakalisa ukuthi nabo ba right. ka gore na ba le go Kanti uSathane uzamthatha neto kaNkulunkulu. o leka go tseya Ndlela ebeke ngaphakathi kwayo. e e leng mo gareng ga gago Nikhona bazali bami. lentse bazalwa Ma waselana ke uNkulunkulu uGidon konke lokho abasitshela ngabo baba kusehlela kanjani uma ngabe uNkulunkulu wa rutsisa gore to tsotlhe di re Asise, ma, theoe 14. Yes. Then the Lord ordered him, go with all your great strength and rescue Israel from the Midianites. yebo I myself am sending you. yesesonga ngishela ngesonga ma ngishela ngesonga 14. 14 kutani Yehova a rhendzelekela eka yena yes a ku yana hi matimba lawa u nga na wona mbambela e tshware yona mo you know ukuthi unamandla wa tseba gore na le matla there's a potential go na le potential go wena in you mo go wena to change go change simo seemo sengqondo sa tlhaloganyo yakho ya gago into yokuqala yafika kuGidon nthomathomo e leng ya fitlha go Gideon imaphi lamandla akhuluma ke matla a mafeng a bolelang ka ona wona lawo ukuthi mawubheke ekhaya ubheke ngendlini kaNkulunkulu ga o lebelela gae ya modimo le motho o motho mawuphethe 1,000 rand ga o tshwere 1,000 rand uthi 100 rand or 100 rand it must go 100 rand tshwanetse e in the tsamaye house of the Lord ntlong ya modimo wapheka the potential a lebelela Wathi- mmereko modimo a re ngala mandla akho ka matla a gago onawo o nang le ona hamba ngawo tsamaya ka ona umsindise o mopholose uIsrayeli Israele inkinga batakala bothata batho ba ukuthi asizazi ukuthi singobani a re tsebe kuKristu gore re bomang morekong manga the moment usazi ukuthi umbani ka nako go se tseba gore o mang angeke uyifanise nalo o ka se se tshwantshe le ona lona nepride uhambela o phezulu a nang le maemo a tsamaelang godimo uzozazi ukuthi umbani o tlo se tseba gore o mang inkinga mama bothata mma kuba setheni manje go ba gore ukhulumani ngolimi o lwakho bolela eng ka leleme la gago sithola lana ukuthi uGidon re kry-ele gore Gideon ngenxa yesikhathi sihamba soseku-3 manje sithola la ukuthi uGidon re kry-ele gore Gideon makakhuluma nengelosi ga bolela le lengeloyi mama ngishele no-59 le 15 mmabo 15. yes Gideon replied, waphenduleko But Lord, how can I rescue Israel? yebo My clan is the weakest in the tribe of Manasseh, yebo and I'm the least important member of my family. family sure yes yes a re Gidiyoni a ku eka yena yo n'winyi wanga ndzi lamulela Israyela hayi yini xana yeah vona ndyangu wa mina hi lowutsongo And then- exikarhi ka
Manase. Yeah. Na mina lontsongo eka yindlu ya tatana. Ngamanye amazwi wayibheka Ka monto mang wazinyatsa. ati tibella a inyatsa. Muntu omusha uNkulunkulu akabhekanga i-appearance. Ha lebella appearance mo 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 tlhauti. Ha o le mokhutswaniso. Angisho wena. A wena se. Njengomusho uthi ngaka. uNkulunkulu akabheki i-stage sakho. Ha lebelle seemo sa hao. Ubheka inaphakathi lakho. O lebelletse hareng ha haho. Nikhona bazalwane. Nitembele. Ubheka inaphakathi lakho. O lebelletse Ukuthi lithi iBhayibheli. Bibili iri. Wathi Gideon. Gideon ari. Elesizulu lami. Lisizulu siri. Sithi manje. Siri Uthi uGideon ngoba mina Nkosi. Gideon ari ka hore nna modimo. My family. Family yaka. We are the poor of the poorest. Re a sokola, re a sokola. How can I save Ha, ke tla ba save bya Israel? Israel. Even my tribe, noma uhlanga lwasekhaya, we are the least. Bangane. The worst part. I'm not the firstborn. I'm the lastborn. uNkulunkulu umuntu omusha akabhekanga ukuthi wena ungakanani, ukuthi abantu babuka kanjani. Into ayibhekile ubheke ukuthi wena naye nixoxa kanjani. Ngizothi namhlanje phakama, take your position, guqula isimo sakhe. Into ezokusiza mawungena namhlanje, biza umama wakho umbize nge-prophetess, biza ubaba wakho ngopastor, uthi angazi isibongo sakho ubani, uthi pastor Mhlanga abheke ukuthi uthini mntwana, ihlale le. Khuluma nomuntu omusha, mina uzohamba ngamazakhe manje ozothi ngathenda inkonzo mhla ka-16 June 2026. Omunye umfundisi bekamfishane so ahamba nesidudla sakhe, wafike wathi mangifike ekhaya ngifike ngithi kubaba ohluphayo ngimbize ngopasta, ngithi mina qala manje uthi mawufika lapha ekhaya uthi kumama wakho mhlawumbe umama wakho uyaphuza, uthi mama urutelikaya nkaliletiena athi ungamenzela into lapha esibhodlela, uthi mama wakho ukaya awuke, uthi God bless you mama Ruth. Amandla okala ukwasebenzisa bese uyaqala in your closet uyakhuluma manje. Baba ngibonga ubaba ukuthi ungumfundisi, uthi ngibonga ubaba ukuthi ungumfundisi, ngibonga umama ukuthi uyi-intercessor uGideon bekawabona amandla akhe, abebona uNkulunkulu. Bantu abasha batho ba batšhalisa le teng into yokuqala, thomathomo this life bophelo bo is spiritual spiritually than physical. than physical. Lempilo Bophelo bo asambile ngoba lithe iBhayibheli lapha sesikuthi sesikuthi bibili mola ithi life and death, bophelo le the lefu power of the tongue. ke mateng a leleme Into esenza ukuthi sebediswa nini. tshwanetse gore re distrahe ke leleme la rena. Bazalwane bami, Baena baka ngathi isikhathi samasango nako o ka re fedile ausikuthi dala uyihlele or Saturday or nini ngihlele abantu abasha, ba kopane batho ba batšha le organizer I will come o tlatla because besicabanga ukuthi by this time sobe sesiqedile, ne re nagana gore by this time tla ba re fedile. kodwa ngicela ukuhlonipha isikhathi. Re kgopela go tlhompha nako, Ngibona ngathi khona balandile go na le ba ba latilweng. so bazalwane enginakho nakho Se ke na le sona sisi unamandla o na le maatla unawo, a o nang le ona. sisazothandaza Re sa tlo rapela bongeke usho kanye nami. no ka re le nna Nkosi activate modimo tsoseletsa this power. maatla a Angeke
angeke ngikwazi ukwenza anything ngaphandle kwakho. Ka se kgone etsa selo ka ntle le wena. Activate this power. Tsosollosa matla. Ngicela uma ngabe ukhona uyi-one ukuthi activate this power. Hello o teng o mo one a re tsosollosa matla. Ngicela uzomalaza. A tla tlo ema. Thole amandla. A kreye matla a. Hayisali umphihlela Himagezi. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Hayisali umphihlela Himagezi fela Hayisali Hayisali Himagezi fela Hayisali Hallelujah. Baba naba abantwana bakho bezwe izwi lakho. Baba wethu namandla ngiyacela